Athi phihli phohlo phihlisa ngamabili ngamathathu wemahlalelo uyawazi namaqanda amalini sito. Ayibonakala ingane zakwethu sangena kanjalo zehlanga oholoko suka madoda ekamzukulu kamablaza ingcela abantu silinga abantu njengosathane. Uma phuma njengelanga umgoloda kadino zedubulo uthi ngisazasha u12 phezulu kwatshelede mla ngumfoko sombese sika sombheqeza msikeme sewakhe Peter kopita watamantombazana umdala nqaba embuka kade sakhona. Yimini ungatheba noshaya inkonjane egqumeni kenanele iphondwane nondatshe lapho umugedla kwelaso gedeni. Uqaqe khigogo ugqisila kamqathu ubobomzi ithe inkulu engane kade nokunontala. Long division isibale sehlilo ama standard 1+1 sengikhathe. Singena kanjalo ke ingane zakwethu sizawubingelela sishayisana ukuthi sishayide shenze ithi nje lo mhlobo wami. Ngibingelela nonke eMzantsi Afrika kwelikamthaniya suka madoda kwelikamdlokombane vuka udla amadoda. Ngiyanibingelela ingane zakwethu ngizakini njengengane yenu ekhulele la eNingizimu Afrika eyimzukulu kamablaza ayingcwele ngilapha ekhaya kwamtehleka endlini kwethu kokamasondo ithunjana lokamasondo ke lele ingane zakwethu. Ngiyanibingelela nina bendlula methi yakithi kwakhetha umthandayo. Sanibonani igama lami ufeze isivumelwano agreement wakwaZulu. Ngiza lapha ingane zakwethu ngizonethulela nanti ipage likhona lifikile. Ipage ithunjana production liyatholakala ku YouTube. Yilo ke ingane zakwethu ngizolikhulekela kini ukuba ngizonicela ingane zakwethu into engizoyenza ngizonithengela ibhodlela uma nje ningilandelile na subscribe na like kuleli page ngoba kuhle ngiza nakho ingane zakwethu. Nginilethela into ezinhle kuleli page. Zintathu izinto ezibalekile ngilethile la. 1 sizothuthukisana njengabantu basemakhaya, sizothuthukisana njengabantu basemalokishini, sizothuthukisana njengesizwe sabantu abamnyama eNingizimu Afrika. Kuliqiniso ingane zakwethu ukuthi iNingizimu Afrika isiphila kuyo kayinalo iqiniso futhi kayinabo ubulungiswa. Ngushiso lokhu ngoba ngithi ngize kuyini njengethunjana ngizothuthukisa amavukana. Yiwe ngiwacelayo mhlawumbe uyabukela noma usilo. Bonke abaculi abangalitholi ithuba lokudlala emsakazweni noma lokuvelela noma ikuphi. Ngoba mina ngiyanazi ingane zakwethu ngikhule ngane ngiyanilalela. Ngiyazi ukuthi ipen nephepha niyalisebenzisa. So ngizocela ingane zakwethu ukuthi mawubukela njengamanje thinta umfana wakini noma uthinta udadweni noma ngabe umaskandi gospel hip hop noma ngabe luphi uhlobo lomculo ukuthi nanti ithunjana production liyatholakala ku YouTube. Izonicela ukuthi selifikile lifikele ukuzoveza wena. Into esizoyenza kuleli page njalo masizokwethula uhlelo. Sizobe sethula uhlelo sidlala ingoma ibembili ibentathu zomculi lowo osesithumelele noma osesinikezile ingoma zakhe sinazo. Nginazo mina enginazo. Kodwa ngizosebenzisa lezi enizithumelile nina ukuze sibone sana phela ukuthi siyahambisana ningane zakwethu. Sidlala ingoma ezimbili singena ngayo sidlala phakathi siphuma ngayo kulolo hlelo sizokhuluma ngalo. Okwesibili sizothuthukisa osomabhizinisi bethu abasebancane. Mhlawumbe une product oyidayisayo noma une business olenzayo nesitolo ne-tuck shop noma ngabe yini uyagunda. Ufisa nje abantu bakwazi ngakini elokishini noma endaweni yangakini emakhaya ukuthi hayi no nangu umfoka sibanibani noma nayi intokazi yakwasibanibani nangu ubaba uthize ngikhona. Sizolithuthukisana ukuze laziwe ibhizinisi lakhe eNingizimu Afrika yonke ngoba ngamathuba lawo esingenawo esithi makufanele siyocela kwezinye indawo kufuneka imali lezi engekho. Mina ke ngizokunxusa nje ngedatha lakho ngane yakwethu kuba selekelelane sikhulisa isizwe leso. Okwesithathu okugcina nokuyikhona okubalekile. Ngize lapha ingane zakwethu kuba sizolekelelana ukukhulisa nokufundisa isizwe sakithi nenhlonipho nangemvelaphi yethu ukuthi thina njengamaZulu siqhamukaphi, thina njengendle emnyama siqhamukaphi. Sizoyithinta zonke inhlanga masukwazile ukufinyelela kuzo ukuthi sibathole abezinye inhlanga beze nabo bezochaza ukuthi ingane ikhuliswa kanjani kwaXhosa, ingane ikhuliswa kanjani ebesuthwini. Kodwa thina sizogxila kakhulu kulokhu kwakithi kwesintu samaZulu ngoba nami phela ngumZulu ingane zakwethu. Kepha akekho sizomvalela ngaphandle futhi sizobe singanyathela umuntu ngamakhona ngoba isizwe nesizwe sinosiko laso kufanele ukuthi sikholelwe kuko. Ngize kini ke ingane zakwethu ngikhona einkundleni zokuxhumana
ngicela nje ukuthi ingane zakwethu utshene nomunye uthi ithunjana production likhona ku YouTube, ngikhona kuma social networks, Facebook Fezi Sivumelwano ithunjana, Fezi Sivumelwano ithunjana, ngikhona ku TikTok Fezi Sivumelwano ithunjana, ngikhona ku Twitter, Instagram ngikhona, na WhatsApp ningangithola ukuthumela into zenu ululu WhatsApp, nathi number engitholakala kuyo 076 53 12 746 076 53 12 746. Ngoba ingane zakwethu singekhohlisana bafowethu, kubalekile ukuthi uNkulunkulu wasidala sazi inhlanga ezehlukene, isizwe nesizwe wasesiphathisa umphako noma wasesinika inkolo noma usiko lwaso liyokhula ngaphansi kwaso. Kuliqiniso ukuthi thina ndle emnyama iyona ndle ebukeka kakhulu ilahlekelwe ukubambelela ezimpandeni zayo ukuthi oyise emkhulu bethu bakhula kanjani, oyise emkhulu bethu babekuphi. Yilokho ke ngane zakwethu sizoyilanda incitha buchopho, kodwa kwamanje ngifisa mina nawe kube yimi nawe esizosebenzisa leli page ukuthi ekugcineni lisebenze ingane zakwethu, ngoba asinayo imali yokubakhokhela sibalande beze la, kodwa ngokubonisana mina nawe singayenza lento yenzeke. Bekuyilokho ke ngane zakwethu, bekungekho kutheni ukuba nje ngizocela ithunjana production, ngizolicelela ukuba nilithande ingane zakwethu mase niyalilandela futhi nilibuka. Lokho kuyokwenza ukuthi sikhule njalo, mase mina nawe noma wena nawe lapha ekhaya ongumculo ongazi ingoma zakho izodlalaphi, sikwelekelela ukuthi ukwazi ukudlala ingoma zakho. Noma ngabe ingoma zakho awukatholi imali amasente ukuthi ukwazi uyirecorda, mawusunakho senzele idemo usithumelele la sizokudlala thina, ngoba sizobe sidlala ngedatha lakho, sifuna wena ukukukhulisa nokukuveza. Ilapho ingane zakwethu ithunjana production, Facebook Fezi Sivumelwano ithunjana, TikTok ngikhona Fezi Sivumelwano ithunjana, wonke ama social network, WhatsApp uthumela into zakho, uveze nombono wakho uthi yini ofisa sikhulume ngayo enhlelweni ezilandelayo. Sizokunotha phansi lokho, ngoba angizokukhuluma ngento esukela kimi, kodwa ngifisa mina nawe selekelelana. Ngiyabonga sizwe sakithi. Ngiyazi ukuthi phela abantu abasha kuyibona babuka kakhulu nalabo abathanda igqomo, eke bathi ukugobisa iqolo kancane ingane zakwethu. Ngiyaphuma ke ngane zakwethu, bengisazonethulela nje ngane zakwethu, ngiyakhuleka ngiyazithoba kakhulu kunina bakamdlokombane, ngiyasithoba kunina bendlula mithi yakithi kwakhetha omthandayo ingane zakwethu. Aselekelelani ngithandeni nami ngizonithanda ingane zakwethu, ngihosha inyawo njengamanje ngiyaphuma ngiyavalelisa. Awuqobhetha baklawuna uqobhetha enyana ngenala kumala shonala. Umsakazo ke yona into esikhule ngayo ingane zakwethu, njengoba ubona nalo khona lawa kwamtedleka. Nibatshane nabanye ukuthi hayi ithunjana lifika ngaligalelekile. Shonapha. Hayi kulungile ngane zakwethu, anginishiye kanjalo. Ngishayisa ukuthi ngishaya indeshene ngane zakwethu, ngihosha inyawo njengamanje ngithi nje ivale mfana.